Uthuse abaningi umculi kaMaskandi eshada nentombi enenjebe. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Umculi kaMaskandi laphana imfezi emnyama laphana wengane zakwethu. Ibonakale laphana einkundleni zokuxhumana ishada nontombi eziningi laphana wengane zakwethu. Uphendule kanje neinkundleni zokuxhumana uthe mayiphosta lesithombe wathi abantu abaphume ezindabeni zami. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba ngoba abantu abaningi balindele i-album laphana kumfezi emnyama kanti umfezi emnyama ubhizi ngapha uyashada laphana wengane zakwethu. Asazi lezi ndaba noma ziyiqiniso laphana wengane zakwethu noma kuya-actwa laphana. Ke sidibane laphana comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula uma ke wasibona lesithombe noma wabona laphana umfezi emnyama lapho aziphawulela khona. Mamusha ngiyacela wenza ukulungile ucinze subscribe ucinze nebell ukuze uzothola ama notification ngaso sonke isikhathi masiposta i-video entsha.